Bukani phela mkhuba. Bukani phela. Bukani phela. Hello. Hi. Sawubona phela. Siyaphila unjani? Sikhona sikhona. Sekusho ukuthi sengizothenga imoto-ke la isila. Ngivele ngingena kwi-live yabantu abadayisa iy'moto. Hayi, Ufuna ukungena nemoto. Bengazi nokuthi yabona angazi ukuthi ngingene kanjani kule live yakho. Sicela ukuthi usixoxela-ke ngey'moto. Bakhona o-7 seater lapho, sifuna o-7 seater sile. Ayikho imoto engenayo, mina 7 seater ababuthwa phansi kanje. Ukephi nendawo? Yabo. Ngise-Durban Central, kwaHill Halfway. Durban Central. Oh, mina ngisesila Foundation. Yabo nje akazi ngingene kanjani. Kusho ukuthi sesoba nemoto la ekhaya. Mase uthenga imoto. Yenzani eSila Foundation? I-organization yey'ngane, we have after school program. Sibe senza ama-social ills awareness ey'koleni. Siphinde sibe ne-arts for social change program. Yeah. Sebenza ney'ngane from 0 to 24 years, sineminyaka ewu-11 saqala ukusebenza. We are the successful organization. A very successful organization in Dodoma is Sila Foundation. Hawu bakithi siyabonga Nkosi yami. So, as an organization, inkampani ngingakwazi ukuthenga imoto. Ngi-serious manje la guys, ukuthenga imoto. If it is registered, they are, especially because it's 11 years, it requires Yes, a minimum of 3 years ukuthi ungathenga imoto khampani. So, right. Ankosi? Ngithi mina ngoba nino-11 years singakwazi ukuthi inkampani idinge 3 years minimum i-registered. Sina 11 years. Uma singanayo i-funding, every month siyakwazi ukwenza 6,000 for ama-clients ethu after school program. Oh yeah. Siya-qualify. You can operate. Inkinga-ke sokhuluma okungenana ngisho njalo just impulse charges sikhuluma. Okay. All right. Siyabonga-ke. Siyabonga. Angimazi nje ukuthi ubengi-requestelani. Sungiyeza eKapa November. Ndizokwenza ntoni eKapa November? Andiyizi kaloku. Andiyizi eKapa babhemi, andiyizi. eKapa nje cho. Andiyizi. Ngivele ngikhale. Sizobathina ba. Hello lihle. Moya wami uphansi. Udangele. Khona ngizomnguzo. There says like anything for you, goddess. I just had to do it at your request. Do you know that same streamer? Somebody came and gifted me 6K coin. That streamer was so angry. The person has gifted the streamer
over 100K coins. So the person came to my live stream. I did not even know the person. Give me, I'm struggling. What are you struggling? No, I'm not. I don't even know, sis. I don't need to give you. You don't even follow me. Please shift. Anengiponyela nanga umuntu yazi kuyongiphatha kabi ukumbona esnipe esidla. Kuyongiphatha kabi kakhulu. Ufika sichwenze seyise aphinde adelele. Hey ngeke. Hey ngeke. Nange efaka iglove ke emkadeni ke. Usefaka iglove emkadeni. Mkadeni nangebuya. Madoda. Wemadoda nangebuya. Kuyo sekungiphatha kabi lokho kwenzakalayo. Ngifuna ukudliwa lengane mina. Bafethu ngifuna ukudliwa lengane mina. Please thintana iglove lapha phezulu iglove sinayo. 10 seconds. Do something. Do something bafethu. Do something. Do something. Sadliwa, do something. Ha bafethu. Lengane shuthi bafethu. Ifika yasichwenza. Yaphinde yasidla futhi. Sayiyeka. Zungu Nation, sayiyeka. Zungu Nation. Namiyeka. Ngempela madoda. Hey, Gaga. Oh, Gaga, thank you. Thank you. You lost 7 streaks earlier. I know, but then Gaga, another 7 streaks still they pain you. Gaga, don't you behaving like you do when you lose a trade. Zungu Nation, lo mntwana usidelelile. Namiyeka inkabi zami, namiyeka. Kanjani? Ngithi ngithembile khona uThuli noMfundo. Phela lama khona uThuli noMfundo lihle. Ngisuke ngazi ukuthi ngibulala kwasana. Nimiyeke kanjani madoda? Nimiyeke kanjani madoda umuntu esechwensile? Wakwayeka nomuntu odelelile. Hayi madoda ngeke. Angeke madoda. Simiyeke kanjani? Mina ngizamile Nkosi yami siyabonga bakithi. Ngishilo ngathi kuzongiphatha kabi ukudelelwa ilengane iphinde ngidle. Isingidelelile yangidla. Uthe ngena nje wathi yini mfana omncane. Ekusho kimi lokho. Kwazwela. Shuthi wabona ngiyashubisa ngiyabuza uthi mfana omncane ngamuzwa sengibuza impilo. Pho uyacika yini? Kungiphathe kabi ukudliwa lengane edelelile. Ngifuna ukudliwa ingane engichwensile mina. Usengigibela ekhanda lo muntu. Uyangichwenza aphinda angidle. Hayi ngeke. Mfuka bani ihluthu lesi? Ayibo uthini? Uthi yini kubani Nkosi yami? Next time so ayikho enye next time ngaphandle kwale. Nansi next time yiyo le. Next time yiyo le. Crazy, I beg, no gift me, baby. I beg, no worry. Crazy, I beg, no worry. Fine girl, yeah, fine girl, beg. Crazy, I beg, no worry. Oneglove akayifaka kusamanje because naye egcineni niyamazophinda afake iglove. Asibalekeni kusamanje. Oneglove akayifake please. Oneglove akayifake. Bese sidlala oneglove. Everybody double tap the screen, send donuts on the glove guys. Please play a lot of donuts on the glove. A lot of donuts, money guns, galaxies. Kusiza manje ukubaleka kusase early because kuzivulela igap siyambona noma esondela. Please, thank you so much Siphe. Uzidlile Nkosi yami Siphe ungavumi ngambi. Huh? What happened? Who was that? Ulihle? No Siphe. Ningavumi inkabi zami ningavumi. Hambani madoda. Ngiyazi oneglove ngicela futhi aliphathe kahle
ku last 30 seconds silifake bese siyamgoqoza. Angazi ngedele intombazane kanje. Angase kuyaphoqa ke manje ukuthi ngidlale naye futhi match le nalezayo futhi ngoba usewinile. Kube besimdlile simudle nale sinyanyile mgoqoze ningaxoleli. Uzozama ukubaleka kakhulu ku level 15. Spay. Thank you so much. Wow. Thank you so much. Double tap the screen, guys. Let's all play. Let's all play. Singamuyeki. Ngiyacela singamuyeki. Singalokuthi simiyeke Zulu Nation. Kwenze kakhulu umfazi. Udelele mawala. Nithi kuyami yo hayi. Yo Nkosi yami imendaweni engcono ngeke. Ulihle eduze kwegama lakhe akafaka emoji yamanzi. Yebo lihle uzwile. Sicanule mbamba. Ngicela neglove alifake. Oneglove ngicela alifake. You have a glove, put it on. Uzofaka iglove lakhe njengamanje. Sesinali glove, guys. There's a glove on top. Touch the glove, play on the glove. Let's move. Asibaleke nokugcina because nimbonile move faster ngithi. Play donuts, caps, money guns on the glove, guys. Let's move. Let's go. Pay. Let's move, guys. On the glove. Let's go. Play on the glove. Play on the glove, guys. Bafethu uzovela shaya inamba enkulu lo muntu. Bafethu samyeki on the glove, please. On the glove, madoda. Yeah. 1-1. Asiwineni le landelayo ke. Ulihle uthola iglove nehammer. Lihle, you got yourself a glove and a hammer. Thank you so much, double tappers. Gifts us from as little as roses up until the highest gift, the MVP. Thank you so much. So dlala imatch yokugcina naye. Cela singamiyeki futhi. Asenzeni isilo sengubo. Simenzeni lento ekuthiwa isilo sengubo. Bonke umuntu onganalo igift ke aka double tap screen okunenani. Everybody double tap the screen. Udelelile lo mfazi. I1-1 njengamanje ungidlile ngamudla. Asingamiyeki ke manje. Ngicela senzeni isihloko. Isihloko times 3, guys. If someone has a glove, can you put it on right now? Send them link. Kusaseu times 3. Kusaseu times 3. No manje faka igift senkulu. Kusaseu times 3. Nansi glove, guys. Touch the glove. Let's go. Touch the glove. Let's go. Bafethu. Touch the glove. A big gift, please. Times 3 uyaphela. Imani gani kokunenani? Imani gani okunenani? Ah, shit. Sayiyeka yezo. Bafethu, we just wasted a glove. Lihle, you were, thank you, Lihle, but you were slow. You should have done it fast. You should have done it fast. Uvezani manje umfazi lona? Usikhombisani? Usikhombisani? Click on my name. It takes you here, and then you click on the gifts down. So see, oh, why is that reflection? You see, this money gone title now, someone has taken it. Gaga, can you see? If you were the one that gave me 3 money gone, your name will be here, and it will be here all week. So when someone clicks my gallery, they see your name. This Galaxy, someone took it. So those 2 money guns, thank you, Finest. Those 2 galaxies you gave me. Rose, madoda, Rose. Rose. Uzantu ukukhombisa abantu ukuthi ama-galaxy afaka kanjani. Asemphindeni sebafundisile. Kuno times 3 futhi ozayo. Kuno times 3 ozayo. Please put a glove on. Asemgoqozeni umfazi uthi ubani umfana omncane. Uthi ubani? How? Assignment, guys, put a glove on. Let's go. Money guns, galaxies. Let's go. Lenda ikhomba yasidlaleni yona nathi because bazodlala yona ngale. Ngitheni kini sebeyifakile igalaxy ngakuye, guys. Can we catch up ngeyodwa igalaxy nathi? Can we catch up ngeyodwa igalaxy bafisa ngadliwele umfazi? There is a glove laphana bafethu. Please play on the glove. Please play a big gift on the glove. Nangi lo muntu usenyukile.
and siyadliwa njengamanje. We are getting child right now. Times 3 uyaphela guys. Ngicela nifake imani igane yodwa kungenani. Come on guys, come on. Money gun phela times 3. Awuzungu nation madoda. Yini nithanda ungidlisa ngalomuntu? Yazi udlala yedwa usiphe. Usipheni imidlalisa yedwa bafethu. Niyathanda sidelele lo mfazi bese yasidla futhi. Awu cha ngeke madoda. Kade simshaka mnandi angaka. Senimyekelani manje? Lo muntu usazophinda afake iglove futhi ku last 3 seconds. Asikwazi ukudliwa lo muntu lona. Ukhwensile lo muntu lona abakithi. Bafethu, ngicela uzo sniper bafethu lana, uzo sniper. Nkosi fit. Nice to see you my brother man. Bafethu ngidinga ama galaxy nje la. Uzofaka iglove bese sigijima ngama galaxy. Ama galaxy bafethu nama manikan. Ama manikan azosihubhisa lo muntu guys. Put a glove on if you have. If you have a glove, put it on. Uma une glove ulifake mfethu. Uma nje une glove ulifake khona manje. We konakele ke manje uzosidla phela lo muntu. Guys ama galaxy nama manikan lutho sinakho. Bafethu nimshanga amahema kodwa siyadliwa still sisadliwa. Ama money gun guys and galaxies. Bafethu. Hayi asivumeni yesho ukuthi uyasidelela uyasidla futhi. Izungnation nje isasisadlali sithule nje. Bamje ndawonye. Abanyakazi awu ngeke. Athi ngilalelise lo muntu. MVP Gaga. Thank you so much Gaga. Bukani bafethu sidliwa lo muntu. MVP Gaga. Hayi bafethu. Sazodliwa le ntombazana eqeda kweyisa. Hello. Yeah, I'm listening. If you're gonna keep muting me, tell me so I mute you too. I'm not cut off for the mute. I can't be talking to myself thinking you're listening. You get? I was speaking to my people, not you. You should have told me to mute you and speak to my own people. Just fuck off. That's all. Hawu madoda naze namiyeke umuntu ezo. Bukani nisidelelisa ngalengane. Sevele waphela namandla okudlala ngisadlali. Hawu madoda. Niyekela lengane echwenza kanjena. Kwatelo nje ngiyakubona kukwata. Udelelile lo muntu uthi ufike late wena ubonanga. Ufike wadelela lona lapha. Ufike wachwenza lo muntu. Kusiyami. Ukuphela nje kwaphathe ngiphathe kabi le ukuthi uqale wasichwenza. Wasiwasidedela ngenduku ke embi induku. Mina ngenazo. Hayi ngeke ngiyavala lo live sivele wangiphatha kabi sichwenza lo muntu aphinda sidle. Sobona ebusuku baphema. Awulifaka nje silidinga. Kuneni ngimemeza iglove? Anginendaba nenduku encane Thuli. That's the part you guys are not getting. That's the part you guys are not understanding. Sichwenza umuntu waseya. Wathi sibancane. Waqede wasidla eprova lonto leyo shothi sibancane navuma. Navuma Nkosi yami navuma.
kube sidliwa omunye umuntu ngaleya nduku bengeke ngiyimind noma thiwa sishawa bani bengeke ngiyimind inkinga sishawe lo oqale wachwenza Nkosi yami Thuliyajabula ngidliwa uyahleka kukhona yini ukuthi kuwe you are celebrating ukuthi ngidliwe ikhona into efana naleyo mhlambe wahepha uthuli uyakufuna nawo uwano ngale kusiduduzo sorry bakithi aselishajile nihlalele ningalishaji Nkosi yami size siponye umuntu kanjena awukahle wehle lo bakithi sicefe nawe hey sidliwe lapha nani bangiminqisa uthi usiphe uyakufuna uwano kusiduduzo uwano ilo wathi akakusabi lo wayesibulala ngenduku nje ethi ufuna wena la Muzuzungu wakubo yo hlaza wena urudi hawu izothengwa nemali wesiboziki izothengwa lo nemali thatha umphefumulo wami Oh, Hi, hi. you good? Vediamo ora che ci manca da illuminare. Double tap the screen, guys. Let's move. ×2, let's move. How? Kanti nasoshawa kuze kube nini? Siyashawa futhi. Hawu cha ngesidlo senduku yokugcina le game. Hawu ngeke. Hawu ngeke. Hawu ngeke. Yokugcina ngcile game. Ngiyagoqozwa nje mina. Wonke umuntu ufika esazofela kimi nje ngesibhaxu awu cha ngeke no ngiyavala yokugcina ngce ngikhathela ukudliwa mina awu ngiyaponywa nje mina ngiyaponywa namhlanje nduku yonke ilethwa kimi Izungu Nation iyangibuka ngathi kuzomela ngiyiphumuze Izungu Nation ingastream iviki lonke nje bathi kulanda amandla anicabanga kanjalo Zungu ithi uyaponywa hayi ukuthi uyadla siyadliwa Siyadliwa ene niyavuma nina lokho lawo masishi ngeRose ula magatsheni ngeRose hayi nadliwa Zungu Nation kahle efane ngabe namhlanje engahluka Thatha one ushele one. Sole ngakani? 2. Hawu thatha ngaphandle lami. Hayi ngazi ngihle. Oh, ubonike le round kanje angiyazi. Sibonga bethu kusondla. Nakho. Sayithophela bethu. Sure. Chalo. Guys, ningavumi phela sniper. Nange sniper. Fake 100. Fake money gun eyodwa, money gun.
Manika wengane manikani sodliwa. Spam Kazi got a glove, Felicia Ndombele got a lightning, and there's a third one that got a glove. Let's show him! Yeah! Yeah! Oh! Oh! Isizwe siningi okezise bunyane Let's go! Let's go! Let's go! Bakitime, bakitime, Volo shulo lokupapayisana manje. Usho ukuthi ngahlezi ngesontweni ngaye ngiphuthe
Mangathiwa kunjani? Mangathiwa kunjani? Ayikhohlwa siyacula ke thina masasithola ithuba. Hawu. Siyacula ke mawala, masike sasithola ithuba thina. Futhi maso travel long distance. Sasa kuphelezela ngedasa lethu. Uyacomplain anipho? Uyacomplain ngujikise. Usho phela umcomplain ngujikise. Hi. How's it? Great. Just ngiziphe hlala belungu. Hlala belungu. Chocolate usedongweni. Uphelile. Yini ephelile? Chocolate usedongweni. Nawo chocolate usedongweni. Sasekhona. Ungaphela uyephi? Ungashona. Bagijime. Vuma, vuma. Vuma, vuma, vuma. Vuma, vuma, vuma. Uvume nawe, uvuma, vuma. Bagijime, vuma, vuma. Bagijime nasi sihlalo. Vuma, vuma. Bagijime, vuma, vuma. Bagijime, vuma, vuma. Bagijime, vuma, vuma. Bagijime, vuma. Ha, nadlala nini? Nangakabhethwa-ke lapho bafana bami. Yes. Nangakabhethwa. Ukubhethwa nje lutho. Ukubhethwa kho nangakabhethwa. Bagijime. Bagijime, vuma, vuma. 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 Bagijime, vuma. Wena nangabhethwa, wena ningekho. Bagijime baze basho la efletini ukuthi uma ke kwafika lesi siyezi sakwaZungu akumusindo yini ivuma vuma bagijime vuma vuma bagijime vuma vuma bagijime vuma vuma. Nebona kodwa lento yempilo ukuthi ihlanya kanjani. Nihleli niba u220 njengamanje. Nilalela umuntu engenzi lutho. Eyiwokhele swele emsebenzini ezendlini. Eyigumlela manje akasuke ku screen kodwa nihambile nikhona. Like ayikho ngisho into eyakhayo. Ngiphuma nje tohweni ngikhathele. Bathi nikhona. Lebona impilo hawu cishe ngagumula phambi kwenu. Hayibo. Hey cishe nganifasela ufiwansi. Hayi nina. Cishe nabona imanga. Hayibo. Hey. Cishe nabona okukhulu ngabonwayo. Sengikhohlwe inyama mina ukuthi phela nikhona ningabantu. Hawu. Yeba kithi. Isha ngaliveza inudi. Hawu. Hey, bagijime. Ayingigijime kabi ke abantu abami, shelele nawa. Shelele na downfall abantu abami. Never. Never ngenudulu lami never. Ngithi never ngenudulu lami never. Ngithi ngiyanqaba ngenudulu lami never. Ngithi phansi ngabantu abangifuna amanudulu phansi. Phansi ngabantu abafuna ungipopholela inudulu phansi. Hawu. Ishe nayitika ngenudulu lami. Ngaqondile emzuzu lo. Anginakile nje. Sengishe nganika isamba senudulu.
i-V1 slami abantu abayitika nje nge-V1 slami omakhelwane ngoba iwinda ngilivalile ngilivulile onganisiza nje oyongizuma nge-S24 anibusiseke ngenudulu lami-ke niyitikeke nasalali-ke ebusuku mantombazane nikweqa amehlo ngami hey yes niketshile ingane niketshile kids oh bagijime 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 cha insimbi ngiyayiyeka manje amashati amazoqashuka phela manje angisenaliyembe nje mina luntango onke hawu cha phela kungesusumuka kuwo medium lapho niyakhula nilalela umuntu nje niza niba baningi impela anifundi ukuphuma bagijime foma bagijime foma bagijime foma impela amasheti azophela kade mina ngiphisana amasheti ngenxa yey'ngalo bukani kuyimanje bukani ayikwazi ngisho ukuphefumula bukani hawu cha ngeke phela manje awungeke phumani phela we-kids cishe wavezani cishe waveza amanudulu hey cishe waveza okukhulu okungavezwayo voma sifuna ukuzobona inudu la awungeke mfana awungeke inudu lami awungeke inudululu we keep it safe aliveze sinoma sikanjani inudululu cha ngeke bafethu izindaba ejimi ngiyayidinga ijimi nezo ngiyayithanda futhi ijimi mina inkinga sekuthenini izimpahla ke manje angikwazi ukuphila kanje phela manje ngikinyekile yonke indawo iyembe selina lapho medium sho uyogqoka ulaji phela mina Ruth. Hi, how are you? I'm good. How are you? I'm okay. You want to play a match? We can try one. No, I want 3. I'm joking. No. I'm joking. Playing for you. Who's that? Dimmy. It's a sniper. Tweet sniper. He's not a sniper. He's a player. Oh, he's here to play. Yes. That's why he's on the screen. Okay. Dimmy, you're under pressure. Dimmy, thank you so much. Mosquito, thank you. Uti, musende 200 coins. But Dimmy. Jesus Christ, this one is in South African. Hey, speak English. I never. No. I don't know English. Mosquito, thank you for the follow. Animponyeni uyasilawula uthi asikhuluma isingisi. Oh, it looks like the shooters are active. I'm telling you. Animzini. Ant! Oh, Come Ant, on, my Magazi. MVP, big up yourself, Ant. Come on, Magazi, you can do it, Magazi. What? Animponyele nini? No, I'm What? saying the See, shooter's name, Magazi. Oh, Magazi, come on. Come on, When- Magazi, get to 200, Magazi. Oh, Ant, Get to 200, thank you Magazi. so much. Get to 200, Magazi. Sizowina la. Thank you, Ant. Hey. Thank you, Dimmy. Hey, Ant. Oh my God, bro. Thank you. Oh my God, we need 3 people with a rose. Oh, Jesus Christ. He has a lot of people over there. That's why. I don't care. Thank you, Dimmy. Thank you. Oh, Dimmy, you're catching it with. Oh, Yeah, Jesus Christ. Thank you so much. Thank you, Ant. Thank you, Dimmy. Mosquito, thank you so much. ngitshela ukuthi khona umuntu ozosnayipela thina sizowina lapho noma mpela uyena umdlalo wakhe fake we lokhu njalo Ant, fake what are you doing down there? Come on. isikhathi seglove You're what? I'm gonna break their spirit. Let's see what they have.
You want to see what they have? He's strong Mm-hmm. on the normal day. Oh, Dimmy, Jesus Christ. Hey, thank you so much, Dimmy. Bukala Alpha. Oh my God. Hey, God of miracle, please. Okay, I'm gonna stop right there. Okay, and and thank you so much. Thank you. And thank you so much, Jimmy. Thank you so much. Listen, Jimmy guys. said I'm not here to play. Listen, guys. Thank you so As much. soon as we get to 10 seconds, please move to 20K. Please, real quick. Just let them for Jimmy, do you have now. any power-ups or anything at all? Let them be for now. But on the last 20 seconds, guys, please move to 20,000. Real quick. Tuli, give 10, and then Spay, give 10. Real quick. I have faith. You might do it. He says he's not going to be speaking English. He's not going to be speaking English. Okay. Tuli, nizo separate apart to 20,000. When nizo faku 10,000 coins, no Spay afaku 10,000 coins. Then it's gonna be 20,000. Last second. You're playing, eh? You're You are the one playing. Now you want to speak English. We're gonna see. You better win this match. We'll see, Timaizo. What's happening? Dimmy, is it me? I don't think no, it's him, right? Tell him to better come back. Oh, let him come back. He will drop my streaks. He will drop. Whoever is calling him, desist from calling him. Why nenza kanjalo kanti ma moderators ami? Why did you do that? Because besadlala kamnandi nje nontombazane. How? Nomshiya umtelele phansi. Hayi, angisazi. Hawu, angisazi kwenzakalani ke. Why didn't kick out of the match? Hawu, nina ikithi. I am Manger. I'm Manger. Kusisocabanga ukuthi ngiyamsabayo. Kanti bengiseza naye. Noma bezongidla but bengizoza naye. Awu mehlobo, hamba kanjani kabe yami? Tente. Hi, how are you? I'm good. How about you? Hi, how are you? Not, Thank you for the admin. You are not good? I'm okay. How are you? Okay. I'm good. Hi, you. How are you? How are you doing today? Hayi sikhona mfoko amehlo. Zungibuthe ngibalande. Bengithe balande. Bengishilo ngathi hayi bafethe mntakwethu ubuye nabo. But bengidlala ngabo bengithe ngifuna 20,000 coins. Everybody, let's power tap. Uthanda 3 lo madoda siye kanjeni bazoshaya. Anything. Uthanda 3 lo siye kanjeni madoda sizoshaya.
Ama-gifts aserious fana abangena manje. Amakepisi, ama-money gun. Ngoba times 3. Thank you for your times. Thank you. This day now, okay, could you fly up and down? You reach now. You reach to call me smokeless. Now you don't enter B now. You will see say your people go to run for you now to fill the gallery. Thank you for the admin. Even now your seed they quick light up. You see the way you go do for this fish. Now they go run. Run leave you. Oh, buy it. 3 roses. Oh, Senhor. No be now you go do. No be now you Oh, buy it. Ay, boy, my rose pela bapem. just calm down. Thank God, see ya. Me. Last rose. Stay Monday. Last rose. Tuesday, Oh, buy it. Oh, I'll send. and stay Thank God, see ya. stay early now. Wow, Chalela. Umqhelo ungcele. Don't do for my gallery. Wow. A whole meal they do. Oh, bayete. Make I check Oh, out. siami. Why you going to carry 3 beyond? Oh, senele. Oh, bayete. Oh, senele. Hayi phela ngistream njengamanje wetshitshi. Nobody here to be. Ngithi nje khombisa ukuthi bengikhona osukwini noma ngingadlalanga kakhulu. Khombisa nje we were there, we were here. We did pitch. But this one is like normal snack people game. Mazomkhulu. Shabingele. Time so guys, let's move. Oh, bayede. Ko sengcele. Good then. Oh, bayede. Kona ko. Guys, let's go with major gifts, guys. It's times 2. Let's do it. Times 2. Caps, money guns, galaxies, something major, guys. It's times 2. For 20 something seconds. Let's move. Oh, bayede. Wena nkosi engcele. There's a glove on top, guys. We just received the glove. Please touch the glove. Play donuts on the glove. Guys, you will calm it down. No, what's happening? Touch the glove, guys. Let's play something on the glove. Danko. Let's move. Oh, bayede. Wena nkosi engcele. Everybody play on the glove. Oh, bayede. Wena nkosi engcele. Yeah. Oh, bayede. Nkosi engcele. They don't smoke. Oh, bayede. Yamqala sobona ngunani. Nkosi yami. They Uma just sunset glove, guys. Please play on the glove. Can we do something major on the glove? There's a glove on top. Bafu. There's a glove on top. Bakithi. Wengane. Iglove on top. go there pause. Use it. Awu Nkosi yami. Yeheni, yaphela iglove. It's only one galaxy go snipe. Bavela 1000 sidlule ngoba niyakhala. Manje 1000. Bazosnipela laba bantu. Ningabayili guys, naba bekhuluma. Bazosnipela nje manje. Somebody just snipe, somebody snipe up, snipe up. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. I didn't receive. No, okay, it's fine. Thank you so much for the match, Ola. You are welcome. Bye. See you.